ngaliphika ngelivuma ngilazi waphoqa ukuthi inkantolo ifune ngisho ngomthetho ukuthi icala ngiyaliphika bayazi abantu ke befika enkantolo ukuthi umthetho abawubekayo enkantolo ukuthi uyayiphika icala noma uyalivuma hayi ke uyazi inkantolo ngizoqhubeka ngiphikisane nomangali ungathi mangali angikuphikisi ukuthi wabanje inkunzi angikuvumeli ngikuphikisa uma ukuthi mina ngosuku Imbedu Mehlwane Part 2 sanibona South Africa sanibingelela gophina koplan khona nibele umduduzo ngamkhwanazi sivela kwehlangana ithuleleni organization sinibela namhlanje kule part yesibili ethi Imbedu Mehlwane sihloko sesibili sinamfowethu ke naye la oza neyakhe Imbedu Mehlwane naye esicane ukuthi sike silayele South Africa nizwe mina ngiyamazi ke because ngike ngaba naye la azothi wayesuka khona uzosho ukuthi kwenzakalani usuka kephi nokuthi yini akhala ngayo sakubuyela mina wethu yebo njani kunjani siyaphila siyaphila nawe ubani amagama mfethu uMandla Nkosi Zakheleni Majola yebo ngizalwe ekhaya ngiqhamuka eNkandla yebo ngizalelwe khona ngakhula khona kwafika isikhathi sokuthi umuntu ukhuleke bese sibuya nathi sizobheka iphalishi ngapha eMatoheni ngase ngehlala kwaMashu ehostel yebo ngase ngibake nosize ngalazi laqhamuka kanjani ngaboshwa suboshula manje phela kaMashu ehostel hlala igange lapho shuthi ke benginetafula nje kwaMashu ngidayisa mangidayisa bese ngibona ntambama ukushoda impahla bese ngithi hayi ake ngiphuthume eplaza la ngiyobheka impahla eshodayo kunobaba ke wakashizi kunetheshop esemashumini ebese lo baba bengimtshele ibaba saphuthume eshizi bithi awume wequlu imethi iqulu ke bese ebhala incwadi iqulu ngicela ufike umphathele ukuthi nokuthi ubani uqulu ke shuthi mina ngiyumshana bangazi ukuthi ngumshana kaMakhathini bangumshana kaMakhathini bazi ukuthi vele nguqulu mabe ngibiza uMakhathini uhlala ehostel ehlala ehostel lento yokufika ngomalume ufika ngobaba bazobamba umbhede yebo ngafika kanjalo ke nami phela sonhlala le hostel lapha mangise hostel nami ingane yami nami iyofika lapho yabo ifika ibambe lo mbhede sibiza ngaso sibongo lethu ufana ngkhwanazi umfana kaXulu lo yebo shuthi kwenza kanjalo okay le ncwadi ke sephaketheni ke sengiyahamba ngePhoenix ngifike ngiyathenga impahla engiyithengile eplaza sengiyabuya sengime emgwaqweni mangime emgwaqweni uqhama amaphoyisa ayahamba iMetropolis ayahamba ngeprivate amaphoyisa angibamba angibopha ungiboshela nabathi ngibani inkunzi ngiqala ke engingalazi maAfrika amahle ngabe sengiboshwa kanjalo hawo impahla zami bangavuma ukuyithatha mabefika besesha bathola lencwadi kimi ephaketheni ke bathi Xulu ngithi mina no angiyena uXulu nguMandla Nkosi Majola Zakheleni Majola bathi hey Mr Xulu ngaboshwa ke kanjalo ke mangifika epolice station amaphoyisa afika ngigingqisa meqeda ukungigingqisa angithatha ngihambisa kwenye indlu mangifika kwenye indlu afika athi ngihlala esitulweni ngahlala esitulweni athi ngibuke iso laliphekwe screen secomputer iso lana shuthi kwakuyicamera ngathi mangiyibuka le camera ngabona isithombe sami sivela wafongaka ngigqoka i-shirt lali brown nomkhono emfishane kwakusekhona umashwabana leso khathi leli shirt ke linocija ngapha esandleni somnqende ngashawa lezo thombe ke ngahamba ke mhla 21 November 2003 ngayobingelela mhla 24 kwakumsombuluko mangifika ke inkantolo yasikhipha ukuthi nginalo ilungelo lokuthatha abani ummeli ngathi ummeli ngeke ngithathe ngizoyikhulumela hayi ke inkantolo ke yathi kulungile ke yayisithi ke kusaqhutshekwa nophenyo eqaleni elingibophile lafike kwathiwa iarm robbery nerobhe bani kephi angazi kwaRojo bani ngoba namakazi ngerobhe lafike laba njalo ke lelo cala ke ngayobingelela ke mase ngizobingelela enkantolo ecourt bese inkantolo ngizodokela ngaphakathi kwevili bese ngiphamisa isandla ithi yebo ithi inkosi enkantolo ngicela ungisize njengoba sengiboshiwe kunabantu ekade ngibabopha abakagwetshela abantu ngisatokile ubabophelana abantu basatokile shuthi ngaba ubufakazi engababona benza into shuthi ngase sengivela nami ukuthi ngufakazi ehostel ehostel kwaMashu
babeboshiwe ke labantu ke shuthi mina ngibikela isazelo sokuthi njoba abengakagwetshwa nami sengiboshiwe nje labantu bazongibona nokulimala noma yini ithi inkantolo ibuza izathu ngichaze noma ngichaza lebesithi kulungile isazocubungula isicelo sami ngishone eWestville uma ngise-Westville idate yokuqala ngisuke eWestville ngiphinde ngifike enkantolo mhla ka-5 December uma mhla ka-5 December ngifike ngene ebhokisini ithi inkantolo saqhutshwa nophenyo ngiphinde futhi ngiphakamisa isandla ithi inkantolo yebo Xulu ngithi inkosi enkantolo bengicela ungenzele incwadi ngoba abawu2 ngihlala nabendlini nginokulimala noma yinini ithi inkantolo isicelo sami yasemukela ngithe mangiphuma enkantolo iwarranty enginqa kuyona njoba iwarranty ibhaliwe kunesikhala laphezulu yayibhalwe ngangeyipeni ebomvu bese ngibuze iphoyiseni elalingikhipha kuma court cell lingifake enkantolo lingikhiphe enkantolo lingifake kuma court cell bese kube yilona selinginqisa ukuthi manje usiya eWestville bese ngibuze iphoyiseni ngithi mina hawu ngabe inkantolo ivumile yini ukuthi angohlala emakhulukuthu ithi nakho kwakubhalwe ngeyipeni elibomvu nangempela ke ngabe sengithola ucha ivumile kusuka lapho ke ngangiwachecka onke ama-warrant ami ukuze kufike isikhathi ngizogwetshwa lama warrant uma ngiwachecka ukuthi ngababhaliwe ngepeni ebomvu ngathothi iyodi warrant eyibhalwe ngepeni elibomvu hayi futhi yavuma ngempela iphoyisa kwakucabasho kuhambe 18 February endlini ngaphakathi esi2 number 1 bese ngixabana noyedwa wabo bese ngishaya ngenkathi ngishaya ngikhahlela ngonyawo ngiwe ngithi ngizobhalansa kanti ngizobhalansa eglassini ewindi usatokile njalo ngisatokile mangibhalansa lapho ngifike ngishaye ngesandla lapha ewindini kubhodloka iwindi kunqamuka imsipha njoba lesandla sinjena nje kunqamuka imsipha ewu4 kusekuseni bese kushawa imastike isicapha qoqo icapha kufika amaphoyisa emethi yavula bafika sekubomvu lo ngangalazi igazi lomuntu kanti uthi liyagcwala ebhakedeni ngoba la seqoqwa seliyihlule ngithatha uthubani ngithi nangu usibonakaliso nala okuyena umuntu owangilimazayo ngithathwe ngishove erecord ngisuke erecord ngephezulu esibhedlela ngisatokile njalo mangifika phezulu aqala ukuphela amathe ngizwe manje ngiphelelwa amandla ngathi mangifika phezulu esibhedlela kwangena iambulance afike ngafaka idrip la ngangithatha ngangishove eKing Edward mangifika eKing Edward ngafika ngosuku engilimele ngalo ngahlala kwathi intambama ngase ngihanjiswe etheater angenziwe ama-Israel ukubonakala ngoba kwanqamuka imsipha ewu4 ngoba kahle lesandla ukube salingekho ithambo futhi lasinqamuka wayegwaza nomuntu wenza kanti wephakama wangishaya nkathi ngishaya wangishaya lapho okhalo ngawa ngithi ngiwa mina ngithi ngizobhalansa kanti ngibhalansa eglassini ewindi ayikrekhile yabhodloka imbobo kwanqamuka lemsipha le kwaphaleka ithambo ngoba lenyama le yisuka lapha nje ilenga yonke la uye lo ofakaza eceleni labo ushaya yebo okay hayi ke nangempela ke ngafika eKing Edward ke kwaba ngosuku ngaye etheater mangifika etheater sefana ngabe ngiyangena akekho ngisayinelile ukuthi kufanele ngiye ngingene etheater ngithi mina cha ngicela ukusayina bathi ngeke ukwazi ukusayina mawufa ngithi noma ngifa phela kube kulungile vele futhi ngoba ngifa ngoba vele ngigcina ngifile benqabe kungena omunye umuntu kuze kufanele udokotela afike bese ngingena etheater angwenzwanga ama-Israel into engangiyibona kahle leyo hayi ngaqeda ke lapho ke kwaba ngibuye etheater mangithi kwakufaka ukhonkolo ngaphansi kuyibhandishi ngaqeda lapho ngahlala ngaphakathi usuku olulodwa olesithathu ngabe sengibuyisele eWestville lokhu ngi-attenda ke laqhubeka ke necala ngathi uma ngibuya kade ngibike mhla ka5 inkantolo yenze iwarrant le uma ngibuya mhla ka5 ngigodlwe ingalo kanje ngathi mangingena ebhokisini ecourt yathi inkantolo Xulu liyazwa ngathi inkosi enkantolo sebengilimazile njoba ngangisho ngicela ungenzele ukuthi ngikwazi ukuthola ibail yathi inkantolo hayi Xulu mabezama ukukhulumisa ungabakhulumisi nangaphakathi ejele ngafike ngabachazela cha inkantolo ivumile warrantini yomhla ka5 ukuthi angihanjiswe ngisho ngingakalimali
Hayi ke nangampela ke inkantolo ke yabe isithi uma belwa nami ngangabalwisi ngathi ngibuya lapho ngeyidethe elandela ngangishove regional 4 mangifike regional 4 la hamba icala lokho lihlehla kwaze wafika isigaba so ukuthi manje nginjani lizothethwa icala ngalonkathi ummeli ke ngase sengimthathile uma efika ummeli kumina kuma court sela uthi namhlanje usuku lokuthethwa kwecala kodwa uzongikhalela esigwebeni hawu uzongikhalela esigwebeni usutshena ubani ngizogwetshwa hayi ngoba uzongikhalela esigwebeni ngicela uliyeke icala ngizoyikhulumela hawu ukahulumeni melo yebo ukahulumeni lapho bezothiwa yini bani laba olegal olegal laba wamahala hawu uzongikhalela enkantolo usutshena ubani ngizogwetshwa hayi liyeke icala ngizoyikhulumela ethi umele uzoyikhulumela ngithi mina ngicela ungene uyitshele inkantolo engene ingibize inkantolo ithi xulu nange ethi umeli wakho uyamyeka umnyekiswa yini ngithi inkosi enkantolo ngiyamyeka impela ngoba uthi uzongikhalela esigwebeni wena usuyazi inkosi enkantolo uzongigweba yahleka inkantolo wathi akulungile ke ngizokwazi ukuyithethela esengifundela ama statement ayeshiwo ummangali engeneke ummangale eboxini nami ngingene kufika icala liyathethwa ke manje umhlaka ulithatha nobani cala ngithatha ummangalo weNdiya amaphoyisa angibophayo kwaba amandiya kwafike kwaba umseshi iNdiya kwaba ke sesiyaqala ukuthetha ke icala ke inkantolo yambuza umshushisi embuzo ukuthi icala walivula nini ngamuzwa ethi maybe ngabo 7 ngokusho nangokuboshwa kwamaphoyisa athi amaphoyisa awu2 ayehamba ngo-private car ufazi oqala wephoyisa uthi ungibophe ngo4 ufazi wesibili uthi ungibophe ngo-4 ummangali uthi icala lenza ngo5 ukusobala ummangali ngaboshwa icala lase lenzekile kodwa still lo cala lalibekwa kimi umrobho wedwa thwasa sibabili upho wesibini bathi akatholakalanga kwatholakala mina abantu abani ngizofika ke ephoyiseni lapho echaza khona ke hayi ke bese ngena kummangali ethi mina uyangibona ngempahla engangigqokile i-shirt green nebhlukwe elali cream white uma usaqalwa nje inkantolo ingifungisa ithi angifunge ukuthi iqala ngiyaliphika noma ngilivuma saphikisana egabeni nje athi inkosi enkantolo icala ngiliphika ngilivuma ngilazi yathi inkantolo uxula usho kodwa ngathi inkosi enkantolo icala ngiliphika ngilivuma ngilazi yaphikisana nenkantolo yathi xula usho kodwa ke manje igcineni ngathi inkosi enkantolo icala mina angilazi angiphika ngilivuma ngilazi waphoqa uthi inkantolo ifune ngisho ngomthetho ukuthi icala ngiyaliphika bayazi abantu ke befika enkantolo ukuthi umthetho abawubekayo enkantolo ukuthi uyayiphika icala noma uyalivuma hayi ke uyafithi inkantolo ngizoqhubeka ngiphikisane nommangali ungathi mangali angikuphikisi ukuthi wabanje inkunzi angikuvumeli ngikuphikisa mawuthi mina ngosuke ngaboshwa ngalo ngangigqoka i-shirt brown enomkhono emfishane elinocijo esandleni sonxele amaphoyisa sengibophila afike e-police station angiginqisa aqeda ngihambisa ngihlalisa esitulweni athi angibuke lento eyayiyiso eyayiphewe screen secomputer yini camera lawo camera ngathuma ngiyibuka le camera ngabona isithombe sami sivele wafongaka ku-screen secomputer ngigqoka i-shirt brown enomkhono emfishane ngokudibhetha kwami nommangali inkantolo yabe singene emlonyeni yathi xulu uthi kwenzakala ngenkathi uboshwa ngithi ngashaya isithombe ithi isikhathi esinganani ngisanda kufika ngoba ngangakafakwa endlini la hlala khona iziboshwa ngigqoka i-shirt brown nomkhono emfishane elinocijo ithi inkantolo yini ocijo ngithi i-design isesandleni sonxele mangase silanda isithombe sibekwe la kungabonakala ummangali ukhuluma ngaphambi kwenkantolo yathula inkantolo yathi mnumzane ungaqhubeka umfaka umbuzo ngathi mmangali njengoba kuleli bhokisi ngalolo suku ke mina ngangigqoka iskipa seDiadora seManchester esimhlophe nebhlukwe bayazazi ke intuthwana abanye lali imnyama sengimbuza ke mmangali njengoba kuleli bhokisi yini eqhamile ubuso bami nempahla zami njengoba umbona manje uthi
yi-shaded green ma-Afrika phambi kwenkantolo ngigqoka iskipa esimhlophe seDiadora seManchester uthi iskipa uthi yi-shaded green ngathi mangala kanti mawubona umuntu awuboni nobuso bakhe sikhona isitolo engathenga mina ngedwa kulezi impahla ngangifune ngichaze ngani ngobuso bami ngathi mangala nje amaphoyisa ayihamba nami emgwaqweni sengibophile lamaphoyisa ephinde futhi ehlangane nomuntu omuntu omncane ogqoka i-shirt elibrown nebhlukwe eliyelo naye ezophinde embophe la kugweba ke icala langigweba ke icala la kugweba into enganani langigweba u12 years aha labe esithi ke inkantolo ngabe sengithi inkosi enkantolo ngiyabonga angisenawo umbuzo ngicela umseshi angilethele isithombe engasho ukuthi asone police station ukuze kube yisona ezoveza ngosobala icala angihlangane nalo okay yadla ipeni inkantolo yabuka umshushisi yabuka ummangala qeda yathi thanks wehla ummangali yathi icala lihlehlela kwawumhla ka10 June yathi lihlehlela umhla ka30 August mangifika mhla ka30 August enkantolo umshushisi ubize inkantolo ibize amaphoyisa awu2 yakhuluma umshushisi wathatha iphepha lahambisa enkantolo wabiza amaphoyisa yamisa ufakazi enkantolo yamaphoyisa ngifundileke yathi kodwa igama engalezo khona ngalizwa yathi yafi yacela evidence lasekuhlehlo ufakazi wamaphoyisa laqhubeka icala lahlehlela idate elandela ngedate elandela inkantolo yabiza ummangali yamfaka ebhokisini ibuzela ummangali awungixoxela ubuzwa inkantolo awungixoxela impahla owarojwa zona uthi ummangali cellphone ewu800 ibhetri 150 imali engango445 iwashi le-citizen elibizwa 800 nesikhwama ibhala phansi inkantolo isibuza mina ithi xulu ngaba kukho ongakuphawula kusho ummangali ngathi cha akukho engakuphawula ummangali ukhuluma ngempahla zakhe owarojwa zona mina akinawo umbuzo labe hlehle icala ngacela inkosi enkantolo kanti isithombe asivezwa ngani kimi ukuhlehla kwecala ngathi ngibuya ngedethilanda ngabuya sekhona umshushisi la kushaya ngemnyaka la ngishaya ngo12 years wahamba ubhantinta ngihamba ngobhantinta wahlaka singane ejele sengibala nesitokiso kwaku2003 November 21 ngazophuma ngo2012 okay imbedu mehlwane iqhamukapi imbedu mehlane yaqhamuka ePhoenix shuthi ngaba nesho ukuthi mina ngihambe ngiye endaweni kanti uzofika ngiboshwe lene yokuthi ke mawuqinqa yithupha kuvela enye into kwenzakalani la ngithe lapho sengibhantitile ngaqeda ubhantita kwami ngokuthi ngiphume ejele vele sengilimele njoba ngiyikribuni nje ngazama ukubhalisa nalemali lene yokukhukhubazeka lento ngilokhu ngiyibuza ngase ngibuza umfethu ngathi kunento engidida ukuthi ngiboshwa kanjani ngesibongo ngoba lesibongo kusona mina iID yami ibiza iID yami isibongo sami nje mina nguMadle Kozakheleni Majola ngaboshwa kanjani ngesibongo sakho lento angazi ukuthi ngingayenza kanjani ukuze ibonakala usethe umfethu hayi hamba ePolice Station uyocela izithupha zakho ngahamba nangempela ngaye ePolice Station eStenga ngafike ngayicela izithupha zami ngakhipha 160 kwathiwa ke basazoyithumela ePitola ngilinde inyanga ezintathu ngilinde imessage yangena imessage ethi izithupha zami sezenziwe ngase ngibona ukuthi u3 months umude kakhulu ngase ngigibela mina sengiyePitoli ngayifuna le ndawo ngaze ngayithola ngithe mangifuna kwathiwa ngilinde imessage yesibili sengiyitholile mangifika ePitoli ke ngokuthi vele ke ngase ngithi cha ngisekho mina eNatal sengila ePitoli ngicela ziphumele la babe sebethi ngeke sabuyele eNatal ngeke ngathi nasengila ngabuya lapho kwadlula isonto lodwa yangena imessage ukuthi seyikhishiwe ngathi mangifika ke khona banginesi envelope nazi ke yeah envelope yayi brown nazi ithupha mina lo Madle Kozakheleni Majola ithi njani ithupha zakho ithupha zami ithi clean ithi clean Majola yeah la kuxulu bathi ngigwetshiwe 12 years upho uxulu njengamanje ngokusho kwabo okusho baba uxulu bathi mina futhi okay iconfirm isigwebo swasibhanitela
sikhona iyasiconfirma lesibili i-clearance le iyafusha uxulu wabhantente yeyesho okay umhla ka-16 lo mina nginama-date okugwetsha kwami mathathu ngizochaza kanjani le umhla ka-16 lo Mashi ewuthiwa ngigwetshwe ngayo lo mhla ka-16 Mashi akusiwona idate engagwetshwa ngayo le yeah idate inkantolo yapika umuntu ngoba bebonile ukuthi ngikhuluma ngesithombe isithombe siyabonakala usiyangikhipha ecaleni kwapika umuntu ukuthi ubuza ubufakazi lo fakazi wafika wathi umshayi wethombe kodwa isithombe sami akashayanga yena shasho uthi inyanga eyodwa saphinde sadelete ngokuthi sasingena report sifane nesithombe esiphinde sitholakala iqanja liqale mhla ka-10 June ngaveza lesithombe yathi inkantolo sikhona kwazoshaya u2006 lesithombe kuthiwa sikhona sebenenhlanhla abamtholile umphathi stage ukuthi sikhona sizolethwa lo fika mhla ka-16 Mashi uzothi isithombe lami sakasho ukuthi inyanga kodwa saphinde sadelete ngokuthi sasingena report sashaya nefile isithombe esiphinde sitholakala manje wena kushuthi kahle kahle ubhantile ngoxolo yebo lo wathola lephaketheni lakho yebo wabhantente yebo wathola iparole ngayithola iparole uxolo nguxolo but ngala kwi-ID yakho yebo awukazi uboshwa hayi ithi uyaphi right angikaze ngiboshwe usho ukuthi uhulumeni la wenza iphutha yebo yikho nami ngifuna uma ndigcineni angikwazi nakwenza into engathi ngiyayenza uma ndigcineni ithupha lami zingcoliswe isibongo ngesona sami enkantolo sukubabela enkantolo uyabavezela uthi enkantolo sengizamile ukuthi noma ngithi ngiyakhona abamili bathi leli cala besakwazi ukuthi beliphathe ngoba selidlulile isikhathi kongazi ke nami egcineni ukuthi kufanele kwenziwe njani uyena bani umuntu owaboshwayo la ngoba nedate yokuzalwa la kuloqulu ayikho mina ngizalwa 1979 kodwa la mawuqhubeka nalezi zinto lezi eziqhamuka ejele nansi idate yavela kuthiwa ngizalwa 1977 December 2 yeah mawuqhubeka futhi nalezi zinto ezisho nokusayina nama case number wonke la kuthiwa futhi mina date of sentence ngigwetshwe ngomhla ka-24 imangigwetshwa idate engiphasisayo umhla ka-24 ngoba inkantolo ngehla ngayo ebhokisini uma ngehla ebhokisini inkantolo yathi ngigweba u-12 years sengayikhalela ngathi ayikho into engayikhalela ngalecala yathi inkantolo ngobani ngathi inkosi enkantolo ummangalo ukuba wayeshiya impahla zami lezi ese-police station ngabe salanda isithombe sazofakazela ummangali ngokuthi isithombe lifakazela mina kungakho bamufazi inkantolo libinyathela ngenyawo ngoba ufazi okubonakala icala ngihlangana nalo kanjalo namaphoyisa angibopha ehamba nge-private car ufazi oqala wephoyisa ungibophe ngo-4 ufazi wesibili ungibophe ngo-4 ummangali inkunzi wabanjwa ngo-5 okusobala ummangali wabanjwa inkunzi ngabe sengiboshiwe ngoba uyangilahla nkosi enkantolo ngesigwebo ngicela ukulanda i-Supreme Court yathi inkantolo kuyafana noma i-Supreme Court izolibuyisa icala ufuna kwenzakaleni ngathi ngicela aqale phansi kwathiwa amva oqaphaza ngabe nginayo ummeli ngathi akunawo ummeli kwathiwa ngamthatha ummeli ngathi ngiyamthatha kwawuye lo mmeli yathi inkantolo uye lo mmeli ebeyathi ngimnqabe lo mnqaba ngoba ngimnqabisa ukuthi namathi uzongikhalela esigwebeni ngabe ke sengehla abakholisele weza kimi ummeli wangibuza wathi xulu isiphi izathu wenza icala lokufuna aqalwe phansi ngathi ngicela isithombe wangishiya ummeli wangena enkantolo uthe masingena enkantolo wabe sengibiza mangibizwa ngangena enkantolo yathi wasikhuluma ummeli angitolikelanga ngalo nkulumo kammeli yathi inkantolo icala liyahlehla umhla ka-31 Mashi ngokuhlehla kwecala ngitshena ukuthi nesigwebo siyama kanti nesigwebo siyaqhubeka ngahamba ngayo Wellville ngafike ngagqoka ngakhumula lezi impahla ngagqoka u-orange mhla ka-31 ngangithathwa amaphoyisa ayemathathu ojele bengiqhambisa enkantolo ngithe mangifika enkantolo amaphoyisa awu-2 angimisa ngaphandle ngasane iphoyisa lodwa kwangena amaphoyisa awu-2 enkantolo mayengena enkantolo amaphoyisa aphuma nomlayezo oshiwe inkantolo ukuthi mabangitshene ukuthi baqedile ngami ngecala ogwetshiwe kugwetshwa uxolo okay so kahle kahle ngimanje ukhala ukuthi ke ile nkinga evela ukuthi ithupha zakho zithi uclean kodwa ngale ngoxolo uthi ugwetshiwe sithi ngigwetshiwe okay no ukuyibamba nje singazenzi ibe into kakhulu nathi yesixaka sizothinta ubrigade ubheng sibone mhlawumbe ukuthi ke ikupha ngalekela ngakho la kuwena nomfethu lo usibeka ngibe sinihlangana xoxa naye
into injani thothi iyafana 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 noma ihluke kancane kodwa iyafana ngoba naye umuntu oboshwe ngomunye umuntu yeah waze wagwetshwa lo 3 years. Yes, okay. South Africa ileyo ke imbedu mehlwane part 2 besiphethe njoba nizwa nje ukuthi labafethini lebopheke ngayo futhi baphila emagameni abantu abawu2 kodwa bebeyedwa. La ngumfowethu nayo nenkinga nana ngumfowethu nayo futhi nenkinga. So ke akukho esingathi sizokukhuluma kakhulu namanje sizolupha kadubhengu nje asithathe asidonse ngengalo abone ukuthi ke kwenzakalani wethu from here. Ilokho nemne wethu before mhlambe sivale ekupho ufuna elakho lokugcina mhlawumbe phakathi wakithi Africa baningi abafowethu abanjengami ngoba umthetho unamandla kubantu abangenalutho ugcina kufana nale. Ngibonga ukuthi ngihlangane nomfowethu ndoba ngikwazi ukuthula isikhalo sami lokusangidla ngisuka namhla ngiqala ngiyogqoka ngiboshwa ngihlukana nabazali bami bahamba bonke ekhaya namhlanje kuze kuzofika manje ukuthi lento namhlanje iyavela ngithi bafowethu umthetho ubopha umuntu ongenalutho nabantu abangenza amacala kodwa ugcina usubekwe icala ngoba awunawo amandla ukuthi uyikhulumele noma uthi yakuveza okuyiqiniso alifunakali. Ngiyabonga namhlanje ukuthi igcinene ama-Afrika amahle ngicela lento niyilalele nizwe futhi niyivulele indlebe ngoba kwenza kimi nakusasa mhlawumbe nakuwa ngenzeka ngoba umthetho unjani bopha abangenalutho. Hayi no siyabonga. South Africa naloku udaba likamfethu sizothatha ke siye kuBrakatubhengu sizolokhu nikhipha nje updated ukuthi progress ngalama complaint abakhala ngawo ithini iyasombuleka yini okusesikepi sizonibikela South Africa ilokho nje. Mhlambe ke nawe ekhaya nenkinga njengaleyo khona ungasithinta sikhona bakathweleni nambeni ethi ucinga uthi 0677893082. Hey siyithwele kanzima kodwa ke silokho siphokophele nje ukusiza abantu bakithi. Siyabonga South Africa nisale kahle emakhaya.